Bafowethu ninjani? Ngiyathemba niyaphila nonke. Umkhize lo Khabazela. Njengamanje usine ungibizile wathi ucela ukukhuluma nami, kunodaba afisa ukukhuluma nami. Ngathi nokulungile ngize kuyena ngizomlalela ngizwe ukuthi yini le afisa ukuyikhuluma. Usekhulumile kokunye so sase futhi sivumelana ngokuthi kulungile akakhulume nani futhi kufanele ukuthi kwenzeke lokho ukuthi akhulume nani kanjalo nizwe ukuthi uzothini. Ya kulungile-ke ngicela ukuthi ukhulume-ke sisi. Okay, ngiyabonga Mkhize, ngiyabonga ukuthi uvume ukuthi sihlangane namhlanje sizokhuluma. Ya, so into ebengifisa ukisho ukuthi ngiyaxolisa kakhulu kuwena, kakhulukazi ngiyaxolisa kakhulu kuwena ngesenzo engisenzile. Like ayikho mfethu into engingayisho njengamanje ngezwe ukuthi ungixolele manje uthi okay usine ngiyamxolela-ke manje, yabo. Akukho engingakusho kwangempela but engifisa ukuthi ngikudlulise ukuthi ngiyabonga kakhulu ngezinto osungenzele zona. Ungikhombisile uthando, wangikhombisa impatho nje mfethu, ngiyabonga kwangempela. Ngithanda ukuxolisa ngithi yobe kwangempela ngiyaxolisa mfethu nje yazi angazi ngithini, zenzile akakalela ngempela. Umndeni wami ngiwuhlazile, ngayihlaza nami, ngahlaza abasemzini wami, ngihlaza abantu abasondelene nathi kakhulu, abantu nje abasondelene nathi kakhulu.